Kubikwa ukuthi uBester weqa ngesikhathi kuqubuka umlilo ejele laseMangaung. Reiterate that Thabo Bester did not escape from that prison. He simply worked out of that prison with the assistance of corrupt prison officials. We want to know these corrupt prison officials. They must also be immediately arrested. Ukhomishana wamaphoyisa uhlulekile ukucacisa ukuthi umuntu wesithathu oboshiwe ngwaseMozambique ungena kanjani. The Mozambican national, where did he join them? We can't at this stage clarify as to where. Everything is still, we're still going to investigate. Kusenjalo, inkampani G4S ephethe ijele yehlulekile ukuvela phambi kwePhalamende. Iphini lokuqala likanobhala jikelele we-ANC lithe le ndaba iyihlazo. We hope that they will be summoned by the Speaker because this actually undermines the authority of our criminal justice system. Sekujutshwe ithimba eTanzania elizolanda laba bobabili.